Abakuphilisa abalozi abakhulu, aniphilisa amakhosi amakhulu, awanilamulele, halulamisa abagulayo, halulamisa abagulayo, habalulamisa abasebuhlungwini, habalulamisa abathwebulwayo mani, belulamisa abathethelwa amadlozi abo mani, habalulamisa abashawa ngechitho mani, habalulamisa abashaya ngamalupho mani, belulamisa abathelwa ngesimo sobumnyama mani, habalulamisa abaphendulela amadlozi mani, hebelulamisa mani abahlaselwa ngokugula mani, habalulamisa abagula abezwa ubuhlungu mani, hawalulamisa amakhosi mani, asilulamise iy'ngelosi mani, asilulamise iy'thunywa mani. Ubuhlungu emzimbeni wakho bakunyamalale mani, ubuhlungu ezimbeni wakho bakuhambe mani, ubuhlungu egazini lakho akuhambe mani, ukwehluleka akuhambe mani, ubethakathi ngiyakwenqoba mani, amadimoni ngiyawenqoba mani, ababi siyabenqoba mani, ukufa siyakwenqoba mani, ukukhula nobuhlungu siyakwenqoba mani. Awaphakama amakhosi.